Hi guys, Nobalungelo Mhlongolona from Dlalisi Media. Sise Johannesburg Ellis Park Stadium. Sizo representa video promo yensizwa esasencane all the way from KZN eMzimkhulu kwelengezo. Igama layo uMpande Kampasha. Angifuni ukuthi nithi ngithele. Asizibonele. Yengatubheke nendingasa. Yengatubheke nendingasa. Yengatubheke nendingasa. Weba phemi. Yengatubheke nendingasa. Yengatubheke nendingasa. Yengatubheke nendingasa. Sasha sanibonani bathandi bomculo wamaskandi obingelelayo Impande Kampasha umfoka Mbongo umfoka Mgilane phansi le eMzimkhulu esigodini sasemkangala. Ngithi bathandi bomculo wamaskandi nabalandeli bomculo wamaskandi namaciko wonke ephelele. Bengithanda ukunethulela kakhulu iCD yami emnandi kakhulu lapha isihloko sithi umshini wamaculo. Zikhona ingoma lapha ezimnandi kakhulu ozozithola lapha. Uzowathola lapha amanxeba. Uphinde makhamba hamba uphinde uthole futhi ingoma ethi ubhekene nengwane. Uphinde kuhambe uthole lapha ingoma ethi isandla sami siyahamba manje. Izona ngoma ezokuthokozisa kakhulu nezinye eziningi ngoba zona ziwu14 mase ziphelele zonke. Kepha ngiyakuthembisa ukuthi album lena ngaba uyithola uyithenga izokuthokozisa kakhulu. Ngiyacela ukuthi ke niphume ndawo zonke ke niyothenga ini le CD le. Ngizoyithola enambeni ethi 072 7293140. Sakwazi ukuthi sithumele yonke indawo lapho kufikelela khona le video le. Nomuntu owazi ukuthi ayibone le video. Sikwazi sithumele ini iCD. Siyacela nokuthi umuntu obuka le video ayithumele nawo abanye. Isabalale igcwale. Uyabona mfethu Impande Kampasha. Umfana weDuma. Inkosi yoshuni. Noma ngawilinganise mhlambe njengani mhlambe nelidane elisha. Mawubheka nje ngempela ke izinga lomculo nendlela mhlamba adlala ngayo nendlela asebenzisa ngayo uciko. Ukuthi insizwa ke leya ngempela mawubhekisisa. Futhi nawe uthi mawubheka uthola ngaphakathi ukuthi hey lo mfana lo hayi. Akiyazi ayenzela. Ngizodlulisa ukubonga kakhulu kwabathengi iCD yami. Yokuqala nje unyanga odlula ka2018 ihloko sasithi awuveke ehlelami. Lo sithi le yahamba kahle kakhulu ngoba ngempela yadayisa ngempela ama copies ngiyakhumbula nje ayigijima impela nje idla magalani. Ngisethembe ukuthi nakulo nyaka uzophinda nenze njalo ke futhi niyithenge impela ngibonga. Awusana sami usuyahamba manje ngizokhumbula. Awusana sami usuyahamba manje ngizokhumbula. Sekunyaka nezinyanga sithandana thengalami thina besandana. Sekunyaka nezinyanga sithandana thengalami thina besandana. Awuthembalami usuyahamba manje ngizokhumbula. Awuthembalami usuyahamba manje ngizokhumbula. Sekunyaka nezinyanga sithandana thembalami thina sethembana. Angiwanani uzabona izuka. Angiwanani
channel yethu uyalike uyasubscribe Mdlalisi Media uphinde futhi uthitshwe ngale ku Facebook page yethu Mdlalisi Media uyalike uphinde futhi kuye kuManjomani SA uyalike siyabonga